Zincinge nombolweni ethi-ke 071-285-3403 yona nombolo yomsakazo leyo kwazi ukuthi-ke ushele kuyo ucingo la emsakazweni. Kanti-ke nje-ke ukukhelela-ke ihalazelo kwezinye zezindaba esikuphathele zona namhlanje la ohlelweni. Namhlanje-ke sinahlehle singathini nje sinesigungu siqhamuka laphaya kumasipala-ke waseMkhondo, njengoba-ke sazi ukuthi-ke kuvamisile ukuthi-ke inyanga nenyanga umasipala waseMkhondo kube nezinto ey'thize ofikayo emsakazweni-ke uzosicacisa. Namhlanje-ke sinaye la usodolobha-ke umeya ukhansela komama-ke Ngelosi Ndlovu, kube khona-ke lo osanda kuqokwa-ke njengonkambazi makuyo umasipala waseMkhondo umnumzane-ke MJ Mkhonza bala emsakazweni-ke uMkhondo FM. Njengamanje-ke ngizobemukela-ke babingelele nawe-ke ubezwe-ke mlaleli lapha ekhaya ngaphambi kokuba-ke singene kuyo indikimba-ke yalokhu-ke abeze ngakho la namhlanje emsakazweni uMkhondo FM. Zoqala-ke kuye laphaya umama-ke usodolobha-ke ukhansela uNgelosi Ndlovu-ke siyanibingelela siyanamukela-ke emsakazweni mama. Asibonge kakhulu umsakazi, siyabingelela wena, sibingelele nabalaleli boMkhondo FM emakhaya. Siyathokoza nathi sinemukela nangezandla ezintofontofo ngalesikhathi. Sibonga kakhulu ngesikhathi senu enthe nasabela sona-ke namhlanje. Ngiphinde futhi-ke umbhobho ngiwunikeze-ke yena-ke la ubaba-ke umnumzane-ke MJ Mkhonza naye kakwazi ukuthi kabingelela abalaleli ekhaya. Siyabingelela kakhulu umsakazi kuwe nethimba lakho lonke, sibingelela abalaleli ekhaya. Siyathokoza kakhulu ngesikhathi senu. Isikhathi-ke njengoba sazi sonke ukuthi-ke siyimali siyakhokhelwa kakhulu. Ngizoqala nje kuye umama Ngelosi Ndlovu ukuthi-ke ahlaluke ngene siphathele khona namhlanje kuze kube ukubeke singena kukho-ke siyaqhubeka nalo uhlelo. Asibonge umsakazi, ngiphinde futhi ngibingelela abalaleli emakhaya. Umsakazi, njengoba bosushilo ukuthi kuyisinqumo esisithathile ukuthi nyanga zonke sizoza sizobikela umphakathi ngenhlelo esinazo njengomasipala, siphinde sibabikele futhi nangokuthi emhlanganweni odlule noma kuloko okudlule lesasikhulume ngako sesiguphi manje nokuthi sikwenze sikufezekise. Oqala nje umsakazi ngafike ngasho ngathi sesizo-appointa u-municipal manager. U-municipal manager sim-appointile, uqalile ngomhla ka-2 February ubaba uMkhonza. Ngiyajabula msakazi ukuthi isikhathi esiningi besinganayo i-municipal manager njengomasipala. Lokho kube sekwenza ukuthi kungabi nokuzinzeka kahle ku-administration yethu uma ngabe kungekho umuntu o-permanently appointed as umasipala, ukuthi uma ngabe sithatha iy'nqumo after 3 months lo municipal manager be-etha sohambile sesithola omunye futhi ongazi nokuthi bekugcinwephi kwayiwaphi osazofunda naye indawo. Ngiyajabula-ke msakazi ukhona ubaba uMkhonza, kodwa kuphinde kwasiphatha kabi ukuthi lo CFO besithi simqhashile msakazi akazange akhone ukuthi abuye azohlala eMkhondo. Sasisesithi-ke cha, asisale si-re-advertise-ke le position yakhe. Si-re-advertise-ile-ke position ka-CFO. Siyathemba ukuthi kusasa noma ngoLwesine i-Department ka-Cooperative Governance and Traditional Affairs eMpumalanga le esiphethe thina njengabomasipala izasithumelela umuntu ozobamba kule 3 months ukuze sizokhona ukuthi sibekele CFO. Namhlanje-ke msakazi abalaleli ngibaphathele yena ngqo uMM okunguye abasebenzi abarepota kuye, okunguye nami engiyaye ngithume yena ukuthi akakhulume nabasebenzi uma ngabe kunezinto ekufanele zenzeke emphakathini. Abalaleli-ke kufanele nabahlali baseMkhondo kufanele bamuzwe yena ngqo ayikhulumela ukuthi njengomunicipal manager uplane ukuthi uMkhondo kule yingqinamba esihlangabezana nazo uzowuthatha la ukhona khona awubeke kuphi. Into engizoyenza nje ngizomthula, ngimthulela abalaleli. Ekugcineni-ke msakazi siplanile njengoba besiku-strategic planning ukuthi ngoMay sizoba nembizo esizoba nayo lapha elokishini. Ngakho-ke ngizobaletha bonke laba bangabasebenzi bakamasipala abaholwa nguye ubaba uMkhonza bazombona-ke ubuso nobuso, amehlo namehlo. Ngibonga kakhulu kumsakazi. Siyabonga nathi mama ukhansela uNgelosi Ndlovu kuzwakele konke okushilo ukucace bha njengekade elimhlophe lisehlungwini. Njengamanje anginikezeke wena baba-ke inkambazi makuye umasipala-ke wala eMkhondo umnumzane-ke MJ Mkhonza ubingele uphinde ngathi ubingelele ukhulumele nje uzikhulumele njengoba mmebe kade-ke seshilo uzikhulumele nabalaleli emakhaya. Siyabonga kakhulu leli thuba umsakazi nomsakazo. Ngicabanga ukuthi ke
mhlambe nje igama lami yilo lelo ngumthandeni eliyoung Joseph ngikwamkhonze Sofa Spring sonke ngasemkhondo ngazalwa ngakhulela khona ke ngake ngazama namegula amatoho ngafunda ngabuya ke ngezekhaya ngicabanga ukuthi izinto uma ufika ekhaya noma ke kuthunywe kwimoto kuthiwa uyikhemiki kufanele uqale uyibuke ukuthi ifephi kodwa ke noma ungakayilungisi kufanele kube usuqala ucabanga ukuthi ngizodingani ukuyilungisa ngizohamba kanjani ukuyilungisa ngiyabonga ke msakazi ngicabanga ukuthi sizobuka nje indawo ezimbalwa mhlambe ezihleli la khona sithi kwa service delivery noma ukulethwa kwezinsizakalo into ethinta mhlambe amanzi asiqale ngawo amanzi ethu emkhondo aphakelwa yithi emkhondo sineyingqinamba ke ekutheni awaphumi njalo ngomthamo olinganayo manje ke kuyenzeka ngenilanga abe nokunqamuka manje ngalokho siyaxolisa kakhulu emphakathini ngoba thina njengohulumeni wasekhaya esinye izathu esenza ukuthi sibe khona ukubukelela lezo insizakalo emphakathini so ke iphehlimandla esinazo lezo kuthiwa ngama water treatment works zazenzelwe ngoba ngicabanga ukuthi yazi umsakazo ukuthi sibuya phi njengelizwe zazenzelwe inani labantu abathile manje ke uma abantu bekhula ngoba uhulumeni ke wabantu kwabe sekuba nguye basemandleni waqinisekisa ukuthi bonke abantu bayawathola amanzi kodwa ke ngoba kuyindleko ukukhulisa iphehlimandla wangaba nawo umasipala wasekhaya amandla okukhuphula umthamo wephehlimandla kwatholakala ukuthi kodwa abantu bonke kufuneka siba connect abantu sibanike amanzi kwaba yilokho ke kwaba yilokho ke msakazi engicabanga ukuthi kusibeka la sikhona njengamanje ukuthi amanzi siyawaphehla le iphehlimandla zethu ayisakhona ukuphumula ngale nkathi iphumula nje kuba khona abantu abaqale bengawathola amanzi kakhulukazi abakhe eindaweni eziphezulu kodwa ke siyazama kuba nesikhathi la khona siphusha noma sihambisa amaloli athwele amanzi abalethele noma sifake injini ke le idume iphehle izama ukuphehla ngodiesel kakhulukazi kulesikhathi esiphambili la khona besibani nenkinga ezinkudlwana zokucisha kwagesi ngenhloso yokuwonga so ke kuningi ke umsakazi esikwenzayo kulamaviki edlule sike sabane ngxoxiswano nongqongqoshe usekela ngqongqoshe ophethe zamanzi nokuthutha kwendle eningizimu Afrika umnumzana uDavid Mahlobo enethimba lakhe eliphethe lo mnyango kuprovince yethu yaseMpumalanga esikutholile lapho ukuthi ungqongqoshe uyaqonda umzimba esibhekene nabo njengomkhondo uma kukhulunywa ngamanzi nokuphakelwa kwawo uma kukhulunywa ngendle nokuthuthwa kwayo wabese ujuba ithimba ke lonjeniyela bakulo yamnyango ukuthi abeze bezokhempa emkhondo ukuze bezohlonza kako umngako nobujalo beyinkinga ngokwezitandard zabo ukuze mas ngoba sicela ukuthi basisize ukuze bezothi mabesiza bazi ukuthi singasizakala kanjani yini kahle hle le esidingayo wajuba nethimba lama officials ke ukuthi lisheshise ukuqashwa kusokonhleka ozolungisa iphehlimandla likamasipala nangempela ke umasipala ngokusizwa yomnyango uyiqashile inkonhleka ezolungisa iphehlimandla zamanzi kamasipala wayiqasha nenkonhleka ozolungisa isiphehlimandla la khona kuza khona indle mabe flash abantu emakhaya yiloko ke sisakwenzile so ke sizoqalisa ngohlelo lokwenziwa kohlelo jikelele lokuthiwa imaster plan le ezobibuka ke manje iplan elikhulu ukuthi emva kweminyaka engaka ukuya phambili sizobe sidinga iphehlimandla engaka inani labantu likhula kangaka sosodinga ini engaka ibe kuphi ngoba ngiyabekisa uma uphehla amanzi kufuna kube nama reservoir noma la kugcinwa khona amanzi kufuneka benje endaweni engathi iphakeme ukuze uma emakhaya ezosehle so kufuna sibuke zonke lezo zinto nezindawo uma uzokhulisa abantu kufuneka kakhulu nezindawo lezi ezokuphehla kufuna zona zibe ngezansi ngoba mabe flash kufuna kuzehlele lokho abasuke bekuflash yiloko ke umsakazi mhlambe ngamanzi kwamanje uma ngendlulela bengifisa nje ngixolise ukuphula ulimi ukuthi le amanzi sithi silisonge ngelithi okwamanje okwenza kube ingqinamba inkinga yamanzi ukuthi abantu bandile iziphehlimandla zona zingakandi izwa kahle ayisesingaqhubeka siyabonga mhlambe asikhulumeke ngokusondelene nawo amanzi okuyindle kuyenzeka ke kwezinye indawo kuba nezindawo la khona ungafica ukuthi mhlambe iyachitheke emaphayipini so yilezo ke inkinga esinazo sokuthi indle mayisichitheke emaphayipini akusalunganga ke sekuyonakala umphakathi wethu awusaphili kahle usungahlokuli uyabona sineyinkinga ke eyimayelana nale ndawo le yokuthuthwa kwendle
kodwa ke njengoba sesishilo ukuthi kunosonkontreko oqhashiwe le kunama line ethu okuthuthile alinyazwe yimvula lezi ezinkulu manje uma elimala lamapipe bese kuyenzeka kulezo indawo indle ediyaphuphuma noma ichithekela phansi so ke siyazama ukuyilungisa senhlelweni njengamanje bukhona ke nobugebengu obunye busiphazamisayo njengale la khona sithi khona isiphehla sethu sebeke khona nabantu abangenayo abavela emaceleni abangena la ngaphakathi bantshontsha ama cable nani so ke inkinga ibese ziyaqhubeka ziyaphambili kodwa njengomasipala ngoba ngishilo ukuthi sesimtholile umuntu kuzofuna sizama ukuvala lapha bese sithola umuntu kuzolungisa phakathi ngicabanga ukuthi man nomphakathi wakithi siyakucela nje mhlambe izintweni ezifana nogesi nezintambo zikagesi uma ungasiza nawo ukuthi ungabi ingxenye mhlambe njengokuthenga lezo zinto noma mabebona noma baza abantu mabengabaletha ngaphambili ukuze sokwazi umsakazo ukubona ukuthi nesikwazi ukubamikisa eminyangweni kahulumeni edila nezokuphepha ngizwa kahle yebo kunendaba ke kagesi indaba kagesi ngicabanga ukuthi emkhondo sizovumelana ukuthi kule inyangana ezedlule ugesi awusacimi njengoba ucima ngaphambili ngiyazi ke emsakazo ukuthi isizathu ukuthi ugesi asuphehli kufuna siqale lapho masichaze njengoba singawuphehli uphehlwa inkampani kahulumeni okuthiwa Eskom Eskom uphehla ugesi uyasinika ke la emkhondo kuneyindawo ezimbili lapha esiphakela khona Eskom ugesi kula ngasedolobheni emkhondo nasemsidamu manje ke thina siyawuthatha ke bese siyawusabalalisa siu distribute ibe khona ke inkinga la kumphehli zaba khona ke manje ezingakithi ukuthi nathi ngokucishe kufane nasesimo sasemanzini uma bekhula abantu ufuna sibanike ugesi uma singabaniki nababaphatheki kahle bayakhala manje kufuneka sibanike ngoba nohulumeni wethu uhulumeni onakekelayo manje ke uma ubanika labantu nabo bayasho ukuthi hayi sinikeni sibathi hayi ugesi semncane bethi sinikeni sawubona sabelana kanjani ingane zabantu ihlephlela inhloko yenyoni sawubona manje ke bese la ngaphakathi ugesi esiunikeziwe unesilinganiso esithile ukuthi nithola ugesi ongaka madoda mkhodo ukuze nikwazi ukuthi ninika abantu benu kodwa leso sivumelwano senziwa kudala ugesi uyazi ukuthi wawunikwa abantu abala edrobheni nabamhlopheke ababela iduze kwaya lathola nelokisho emva kweminyaka kodwa nalo lalincane lalingengaka ukusuka ngo94 buka lingakanani elikhulile buka lonke elinogesi ugesi ufakwe nasemakhaya so inkinga ukusetshenziswa kwagesi kwaseke kufaka ingcindezi ugesi esinawo manje nathi ke njengomasipala njoba ingakakhuphuki inani logesi okufuneka sikuthole kwa Eskom kusho ukuthi ke sisanikwa lo yomdala esasivele kuvunyelwane ngakudala kusho ukuthi ke uma abantu bethu bekusebenzisa kwesinye indawo kuba khona la khona ukuthi ifudumeza amahita wekhe endlini abantu basebenzisa itofu amen ukushisisa izindlu so kuvela ugesi udonseka kakhulu abantu bayasebenza uma bebuye emakhaya babuya kanye ngela kunjalo bapheka kanye bashisisa amanzi kanye benza nalokho kanye so ukusetshenziswa kogesi uthola ukuthi ngekhathi ntambama kuyaphakama kakhulu bese kufuneka ke ukuze kungendluli lapha lasasivumelene khona noEskom bese kufuneka ke senze ukwabelana kwabantwana benyoni kwangaphakathi okwenziwa yithi ke nathi masibona ukuthi siyashayeka so ke kwenzeka so ke senza lokho ke kodwa manje ke sekukhona imizamo esiyiqalayo ke manje yokulungisa well ibikhona eminye imizamo kodwa ke kuyalunga uthola ukuthi khona ezinye izinto ezihlehlisele emva sibe nesiphetho kwalemali into kagesi kufuneka ilungiswe njalo njalo so ke manje njengamanje siseyinhlelweni zokuthi sithole izathu zokuthi kungani kube nabantu okuthema kushintshwa amamitha kusuka ku KRN1 kuya KRN2 bangashintsha bona sesiqalile ke siyabuka ke manje siyasondela emakhaya ukuthi ngoba labantu abashintsha ngabazothenga kanjani gesi abezi nabo ngaphambili uma siya lapha sifike sibuka sithola ukuthi ayikhona bukhona ababrijile ngiyabona bukhona bawuthatha ngomgunyathi gesi kanti manje thina siyawuthenga le sifike laba uthatha ngomgunyathi kusho ukuthi mase sikhipha ukuthi imali kagesi esiyiqoqile yincane kunogesi esiunikeza abantu manje ke ilezi inkinga esizibukayo imizi nje engathi
mhlambe u20 esivakashele sithola ukuthi ewu15 ibridgile manje senza njani ke lawo msakazi kunzinya kodwa ke ngoba uhulumeni wethu yanakekela abaholi bethu bathi ingali nabantu sebenzani kahle nabantu sifika ke lapha siyabuka ke izimo sithi ya kunamakhala uthola khona ukuthi mhlambe kunezingane ezihlala ngazodwa kwasuka nje umzala wakhona owazi ugesi ohlala lapha noma osuka wafika bridgela le ingane zahlala ingane manje sekufuneka ke sithathe lesigubhu singasabi na ugesi so ke kunalezo zinto ngakho ke sizama ukuhlola isimo ngasinye ingathi kuhamba kancane kodwa ke siseyinhlelweni siyakhuluma no-INEP siyakhuluma no-Eskom nalamhla besine meeting no-Eskom ne-Provincial Treasury sikhuluma zona le ndaba ukuthi siyacela ukumuva siyacela ukubambisana siyabambisana la nala sisohlelweni lokufaka ama smart meter msakazi ama meter ke lawa asmart azosisiza ekutheni uma kunenkinga sisheshe sazi uma kunenkinga yes uma kunenkinga sisheshe sibone ukuthi ke imali esinayo ngoba ngisho ayanela sikwazi ukuqala kanye kube ngikhuzayo ukuphula nje ulimi lapha ngifisa ukucacisela umlaleli ekhaya ngendaba yomthamo wogesi enikezwayo nomthamo wogesi othathwa ngabantu lento lena mlaleli ukubekisela nje ukuthi isola le yelanga lencane uthi uyayichoma ufuna ukubuka ngayo iTV bese ngabe kusasebenza amandla lapha suke semancane lokho akuchaza ukuthi ugesi abanikwa wona awulingani nogesi okufanele nikuthole nina ngokomthamo wenu njengoba besenandile sesingaqhubeka ke amen nanokuthi isola mayincane wena ungayibuka le TV wedwa kule sola yakho yabona kodwa nomakhelwane mayesecela umxhumisi nomunye umxhumisi lo yamakhelwane apheke ngalesikhathi ufuna ukubuka iTV iba lapho bese kuyonakala akusikhona ukuthi ukhona ufike ehlise iswitch akusikhona kanjalo nazo mhlawumbe ke asikhulume nangemgwaqo umsakazi imigwaqo yethu siyayisebenza kodwa ke inkinga ayimile nazo cabanga ukuthi le imvula nje wabezina abalimi bajabulela imvula impela kodwa nabo mase behamba emgwaqweni sebaphatheka kabi ukuthi imvula ilimaza umgwaqo so ke kuhlala kunjalo so ke isivinini esilungisa ngasemgwaqo asikho la thina sifisa ngathi ngabe sikhona kodwa kukhona la sesilungisa khona la siqale khona la sisebenzisana khona nenkampani ezimele sisebenzisana khona nenhlaka zikahulumeni ezinye siyaqhubeka siyaphambili inkampani yakwaKhangra nje mhlawumbe ukwenza isibonelo iselekelele ukulungisa umgwaqo lo osuka N2 obheke eSolimkhize bheke eDriefontein yikubambisana bona lokho siyaxoxisana ke nano Sanral inkampani kahulumeni ukuthi uMark noKotse Street la khamba khona ama truck babathathe kube ngababo kodwa uyakhumbula ukuthi umasipala usanda kubalungisa lezo indlela zombili impela silungiswe kumasipala sithi ngoba itraffic esicindezelela noma esilimazela kulo mgwaqo ngeyeni sicela nithathe lemgwaqo emibili khona manje inkinga izolungiswa ngoba vele ibulawa yini noma ke ibulawa itraffic esuka emigwaqweni yethu uhulumeni wesifunda saseGert uyaseboleka imishini ama grader nani ngasikhathi ukuthi sikwazi ukulungisa nasemakhaya la khwaywa khona umnyango wakwa Public Works umnyango lo weprovince wezemsebenzi uyasinceda nawo ngama grader nani ukuthi sikwazi ukuncedisa sikwazi ukhwaya abantu bakwazi ukungena emakhaya okunye msakazi mhlambe ngakusho nje na ku strategic planning la besikhona ngoba besho executive mayor enye into ebonakale iqhakamba ukuthi kuzofuneka sibuka indlela ukuthi singazenzela yini thina ama paving blocks nje ngomasipala ukuze sokwazi ukukhava imigwaqo eminingi sikhave yasemakhaya lesithi iblade njengamanje imigwaqo ezikolweni imigwaqo yakho yebo so ke sizoliqala lolu hlelo lokubuka eminye nje ngemigwaqo esiyilungisile kungekudala wasephola park u4 km kade su upgrade u3 km wasesibetha kade sufaka isikuntiyela u2 km wasemagadeni nasethokozane kade sufaka isikuntiyela u3 km waseRas Plus okade ukhwaywa no25 km waseSolimkhize besincediswa iKhangra ke kule yaseSolimkhize so ke total u581 km esumaintainile nje sawu grade emini 244 wama catch pits eswaklinile ukuze amanzi lawa ahambe eduze komgwaqo ekwazi ukuhamba engalimaza umgwaqo ama pothole eswarepairiwe ububanzi bawo masibala ukuyale nokuya yabona masibala ububanzi ama square meters it's about 41000 msakazi wama kilometers of road
lungise ngetha yebo so i total 7367 meters of stormwater system esimaintainile stormwater ngamanzi lawa ukuthi banginemvula ageleza yiwo lawo manzi kabulala umgwaqo kakhulu so lapha la egeleza khona kufuna sihlale njalo siwalungisela ngoba masingawalungiseli azogijima emgwaqweni maye kathola iphuthu umgojana ayawuvula kuba ipothole emva kwaloko akusahambeki ngicabanga ukuthi ke khona nala khona uSandra lesincedise khona kwenye operation okuthiwa ivala zonke so ke yokuvala ama potholes yes siyakunxusa ke nomphakathi bakithi unxusa ngokukhethekile lapha emsakazo ukuthi man akuvelwa kanye kuyenzeka ezinye izinto zingabi la nathi sifisa sibe khona nomphakathi ufisa sibe khona kodwa kakhulukazi njengasemgwaqweni kuyenzeka uma bengathokozile ngokuthile siyacela ukuthi kuyilungelo labo ukumasha no kuma peaceful bangalimazi siyacela ukuthi baqaphele ukuthi imigwaqo ingalimali isikhathi esiningi kuyaye kusha amatayi lamatayi mayesha limaza umgwaqo uma manje ungayobuka lapho ungena ephunzini uhamba ngeva ka Storm Road akusahambe kahle kodwa ke inkinga yaqala mhla sishisa amatayi la yabona sasingacasuliwe umgwaqo noma sasingacasuliwe umdlalo bomgwaqo sasicasulwe ngokunye kwakunenkinga yamanzi esagcina sesiyilungisile na umphakathi wafika wazoyibonela eplant salungisa wathokoza umphakathi kodwa umgwaqo la sashisa khona amatayi umoshakele so ke kubayiloko nje emsakazi siyacela siyanxusa ngokuthobeka ukuthi ngathi singabambisana ngiyabonga umsakazi hayi kulungile lona bekade ekhuluma la njengamanje bekunguye ke umunicipal manager umnumzane ke Mthandeni Mkhonze bekade ke ehlaluka nje ke ezinye izinto asebethe bayilungisa ke bengumasipala ke waseMkhondo njengoba ke balulile ukulungiswa bekwayo imigwaqo wakubalula ke nokuthi ke basezinhlelweni zokuthi ke balungise ke iziphehlimanzi njengoba ke iziphehlimanzi ezikhona lezi zazibekwe ke sidaladala kangangokuthi ke ayisebenelisa abantu asebekhona njengamanje phinde futhi wayibalula ke indaba yawo ugesi olokhu ucisha njalo ukuthi ke uyasindwa singabeka nje ngolimo oluqondile nolujwayelekile ukuthi sekusindwa ke izigubhu singabe ukuthi lezi ama transform ukuthi ke abantu asebewusebenzisa abaningi kunabantu okukalela ukuthi ke bawusebenzise ngiyathemba ukuthi ke kuzokala kahle lapho uma ubheka isikhathi la njengamanje sithi ke imzuzu ke singama26 ngemva kokubumbana kwehora lesithupha kusidlo salalele zona ke izindaba zomphakathi ngaphansi kohlelo losihloko sithi ke sigeqa amagula emsakazweni umkhondo FM njengoba ke kade ngingakukhumbuza ngakwazisana sekuqaleni ukuthi ungakuveza ukuphawula kwakho ngabakushilo noma ngabakushoyo kanye nangembuzo onayo kulo ikhasi lomsakazo khona radio station 98.6 noma ke enombolweni yocingo ethi ke 0712853403 yona nombolo yomsakazo leyo ngokwazi ukuthi ke ushaye kuyo ke ucingo ngalesi sikhathi ke kulemzuzwana esela phambi kwegamanxe ihora sithulele isimo sezulu ke sakusasa ke ngemukele nangu ongenayo la emoyeni njengamanje noma ke ephinde enqamuka kodwa ke themba ukuthi uzobuya kwazi ukushaya ake simbambu semsakazweni emkhondo sawubona yebo njani siyaphila nathi ma Ngasho ngacisha umsakazo kancane nje makuzozwakala kahle usenqamukile ke angibambe lo munye usemoyeni sawubona siyaphila njani yebo Alright kulungile sibambe umunye usemoyeni sawubona yebo siyaphila nathi njani
Yebo bayakuzwa baba ungakhuluma. Ngizwa kahle. Hayi kulungile kuzwakele baba. Yebo. Asibambe nangokugcina phambi kwasikunikeze ke isimo sezulu sakusasa usemsakazweni sawubona. Yebo njani baba? Siyaphila nathi. Okay. Alright. Ngezwakala manketho. Alright kulungile baba. Yebo. Njengamanje ke isikhathi sikhomba ukuthi ke selivelela gamanxa ihora lesithupha kusehla sobheka ke kuthekeni siwethulela isimo sezulu sakusasa masibuya kuso ke bese sikwazi ukuthi ke siqhubeke nayo ke ingxoxo esinayo la no sodolopha ke ukhansela uMamngele Sindlovu naye ke lo osanda kuqokwa njengoba ke umunicipal manager umnumzane ke Mthandeni Mkhonza sikene ngendlela yakhona sikunikeze ke isimo sezulu sangosuku ke lwakusasa. Sorry bese sekhohlele 10% ngithola bese yakubuza. Bekela isifundeni ke saseHealth Sibande lapha eMkhondo 14 ka 23 Solomkhizeville 14 ka 23 nakhona eSwephe 14 ka 23 Amsterdam u16 ka 25 eMahamba u14 ka 23 Fort Christ u12 ka 22 eSekunda u14 ka 24 eMelo u12 ka 23 eBethal u13 ka 23 kuthi lapha neKaMasport eBad Plus naseVakastrom u13 ka 23 nakhona sidlule lapha ya isifundeni saseHlanzeni eMbombela nokuyinhloko dolobho yesifundazwe saseMpumalanga u17 ka 25 eBarberton u17 ka 25 nakhona sidlule lapha ya enyakatho Mpumalanga nesifunda saseZululand esifundazweni saKwaZulu Natal eDumbe Paul Petersburg u16 ka 27 oPhongolo noManzabomvu u19 ka 27 sidlulele lapha ya eSwatini kwela kwaNgwane eMbabane nokuyinhloko dolobha yakhona lapha na keSwaziland u14 ka 21 kwaManzini u17 ka 24 enhlangano u14 ka 22 zine lapha ya eMankayane u14 kuya lapha na ke u22 nakhona sidlulela manje ke esigabeni sesibili salo uhlelo lwezindaba lapho sithi ke sibheka amabhula emsakazweni Umkhondo FM uphinde ngikhumbuze ukuthi ke sisahlezi naye la umama ke usodolopha ukhansela ke umeya koNgelo Sindlovu nomnumzane ke Mthandeni Mkhonza usanda kuqokwa ke njengomphathi ke kamasipala ke waseMkhondo bazohlaluka ke ukuthize njengoba sazi ukuthi ke kuvamise bafike njalo emsakazweni bezocacisa ke izinto ke ezithize ke ezenziwa umasipala waseMkhondo noma ke ezihlelwe ukwenziwa umasipala waseMkhondo sibinyamathe masibuya ke bese sikwazi ukuthi ke siqhubeke nalo ke uhlelo lwezindaba. My pastors and bishop give us a serious task, more than all of us, as the servants of God. Something has gone wrong in our society. I remember when I was a young man, there were few churches, which means there were few
Imzuzu-ke yasho-ke yangamashumi amabili nesithupha nje esela phambuka kubumbane la ihora lesikhombisa kusihle njengoba kade ngisachaza ukuthi-ke senaye la umama umeya-ke ukhansela uNgelosi Ndlovu naye lana-ke umnumzane Mthandeni Mkhonza usanda kuqokwa-ke njengomphathi komasipala omusha kumasipala-ke waseMkhondo. Besimukela yona-ke imibuzo yabalaleli-ke ngalesigabeni-ke sokuqala sohlelo. Kwakhona umlaleli oshayo la othi-ke ngokunye kwenza ukuthi bebengazathi baba nolaka yikho ukuthi ezinye zezinto abaziqonda bafisa ukuthi bezame ukuthi bechazeleke ngazo bafundiseke ngazo ukuthi kwenzeka kanje nengicabanga ukuthi lokho siyokwenza kube ingxoxo nje yangelinye ilanga ekhethekile ukuthi befike bezosichazela ukuthi uma ngabe kuukuthi kwenzakala njengoba phambilini sike sakhuluma nangegama lokuvolontiya ukuthi into kanjani ngoba abaningi belibanakho ukuthi ke libaphunduleke libadide konje manje amukele nanku umbuzo la ngubhekise kuye umnumzane ke Mthandeni Mkhonza bathi la odabeni lomgwaqo ke eyakhwayo umngakhe elungiswayo noma ke esalungiswa njengamanje khona umlaleli obekade kebuze lokho. Siyabonga kakhulu umsakazi, siyabonga nakubalaleli ngemibuzo nokuphawula kwa. Ngoba bese ngeke ngabala ukuthi njengamanje sibhizi ngeoperation vala zonke neSandral kunomgwaqo okwa Dr Paul zo 2 km. Uma ngithi siyawuhwaya mhlawumbe ngisuke ngisho kahle kodwa kuthiwa i-regraveling ngoba uyi-gravel sube sesilungisa mhlawumbe sithela inhlabathi enye entsha siphinde ke sihwaye sithi ngoba uzogcina sokushona phansi umgodi masuhwaya kuphela kwa Dr Paul's eMangosuthu senza i-regraveling ka 2 km umgwaqo mawusuhlanganisa u2 km kwathandeka eMsidam umgwaqo lo main access ongena khona siyawulungisa njengamanje eHarmony Park uma uyangase sibhedlela uza ngapha ngasegate lazibhedlela siyawulungisa lo mgwaqo kwedlule esibhedlela ushone ngale ngaphambili ukudle isibhedlela ukudle sontweni ushone phambili siyawulungisa lo mgwaqo ngicabanga ukuthi abahlala ngakhona noma bakendlule ngakhona bayawubona lo 1.3 kilometers iCampbell Road silungisa u4 kilometers womgwaqo so sibhizi umsakazi siyazama sizofika nala singakafiki khona. Kuzokala kahle kukhona omunye la obuzayo ngathi ke ubuyela kodwa kulolu daba lokuthi okunye kusamele kunichaze ukuthi sobona umsakazi nawe inkokheli yami yasemkhandlweni ngizokhuluma ngogesi ingogesi la ngithi uvele uhambe nje esikhaleni bese mawufonela standby bavele bathi kuwile ku station kanti kuwa kanjani njalo ayikho yini enye indlela yokulungisa lenkinga yokusindwa nokuthi ke sicela abantu abama security abazopatrola kulezi ndawo okuthathwa kuzo ama cable asethi ke uyabonga ubani lo uMariel Mbonane ya omunye ubusakhuluma ngakuphazamisa uradio police. Siyabonga msakazi mhlawumbe ngiqale noma etheke akube khona okulungayo lo khulume kokuqala wase wenza isibonelo wathi njengasephunzini ephunzini lapha phezulu amanzi awekho ngicabanga ukuthi mawubuka indawo ngokuphezulu baso le ndawo iphezulu kodwa ke okuyaye kuphatheka abantu nanoma ngibani okungamphatha kabi ukuthi baseduze kwama reservoir amanzi mayephehlwe ezantsi alethwa la ngakubo kuma reservoirs kodwa mayesehamba ngamapipe bese awuqala kwabasezantsi abasekudeni iphunzi ke ngicabanga ukuthi zehlukahlukene khona eziwathola amanzi isikhathi esiningi bese la phezulu impela mawuza ngasema reservoirs kulapho la sinenkinga khona ngicabanga ukuthi ngoba bengeke ngasho ukuthi usekela ngqongqoshe ujube ithimba lonjiniyela kukhona osonkontileka sibaqhashile yonke leyo mzamo yenzela ukuthi ekakhulukazi nale eyokwenza master plan izosinceda ukuthi sinemphakathi ihlala la kodwa kwaba nje ne stoppage ekuphehlweni kwamanzi esingaka qala ngayo ingawathola amanzi so sizobuka zonke lezo zinto ngicabanga ukuthi so njengoba sifika nathi siyabuka siyadiagnose ukuthi nazi inkinga ezinye ayilungiseki masinyane kodwa ke ngicabanga ukuthi le inhlelo esiyibekayo inhlelo noma ngathiwa zizothatha isikhashana kodwa zizoyiqeda inkinga esinazo ukhona kade khuluma ngokufundisa ngicabanga ukuthi ngenye into masixoxa sisodwa esiyibonayo ukuthi mhlambe kuzofuna sithuthukise indlela esixhumana ngayo nomphakathi kube nezikhawu ngicabanga ukuthi njoba umhlonishwa ezenathi la yuqala ke kwalolu chungechunge lokuxhumana nomphakathi ukuthi umphakathi wazi usheshe wazi futhi makunenkinga ukuthi noma masilungisa ukuthi siyavala la sisalungisa yilezi zinto esizoyiqinisa
nemigwaqo esemakhaya mhlambe uyabona kodwa ngalolihlelo ngoba bese ngeke ngasho ukuthi uma sizokhona ukufinyelela kulombono wethu ukuthi sizakhele ama paving blocks bekufanele siyakhe yonke imigwaqo sizakhele thina mhlambe ke kule eyama patrol ukuthi kube ne patrol ebusuku sineyinhlelo msakazi ngicabanga ukuthi sizoloku sikhuluma ukuthi kuhamba kanjani kodwa nje baningi nenkampani eziyimele zama securities ziyafisa ukusisiza ngoba ziyayibona inkingi ukuthi hayi ihlasele yokweba ama cable ihlasele futhi baweba ngathi bayithimba elihlelekile uzokala kahle so lapho odabeni lwakho ukuthi kwezokuphepha nizozama ukuthi njoba usho nje ukuthi nisenza nisaqhubeka nizozama ukuthi kugcineke kwenzekile ngenxa yesikhathi sisekhona sona ngafisa ukuthi ubheke nje emgodleni wakho obusiphathele khona mhlawumbe makukhona okusele uzama ukuthi ukwelula ukho siphinde futhi sikuthathe uPaul kwabalaleli kanjalo nayo imibuzo yabo. Msakazi kuningi ngicabanga ukuthi mhlawumbe okunye esingaku kunika abalaleli ukuthi indaba eke ishisibunzi kubalaleli indaba yama site indawo zokuhlala ngiyabona umasipala zikhona indawo ayihlela manje ke kuhamba ngegaba uyayihlela kuthiwa uplan ukwenza layout kwenza township zikhona ayihlelile kodwa ke ngoba ngicabanga ukuthi sonke sesazi ngoba sesilana lenkulumo ukuthi ama sites esinawo angithi ama sites kufuneka ebe namanzi nendlela ukuxhumana nokuthi indliza uhamba kanjani ebe nogesi ebe nemigwaqo manje ke lezi zinto sicabanga ukuthi into eyenza ukuthi ngathi kuhamba kancane into ethi noma sesihlelile sawenza ama plans abeka kodwa manje uma abantu la besinabo bengathokozile belokhu beqhubeka belimala imigwaqo limali ngiyabona kulimala zonke izinto ake siqale silungise lokho khona ukuze sokwazi ukuqhubekela phambili nenzokuhle noma ke ziba khona ikhona ke imicabango ethi mhlambe kungenzeka kuyofanele sizame indlela ukuthi mhlambe siyidedele idandi uma beyithenga sithatha imali sensilungise ngayo ama service kodwa ke kwamanje ifocus ibise la kusha khona indlu sisazobuka ukwakha indlentsha sisabhula lesha yiyo ke ezinye izinto eziyaye mhlambe inanise umphakathi ukuthi sifuna indawo zokuhlala kodwa ke msakazi okwamanje noma ke okube ngathi kuyejwayeleka yilokuthi abantu esikhathi esiningi uyayethi umuntu sifuna izindlu sifuna idani kodwa mawungahlala naye umbuzisise kahle ungathola ukuthi akusingoba efuna istand noma efuna indle ezimele kodwa ufuna indawo yokufihla ikhaya ngiyabona kusho ukuthi njengomuntu osemsha ngiyabekisa osaqala ukusebenza yabona ngiyabona akakabi nomndeni la so kuyaye kube ngcono ukuthi kube khona lento okuthiwa i-rental stock izindlu lezi zokuqhasha isikhathi esiningi ke mawula emkhono kuyaye kube ngama flat kufuneka kube khona zama ukukhulisa ke nalapho ukuthi abantu bekwazi ukuthola indawo zokuhlala baqhashe bese kumuntu uma esekahle esenqumile ukuthi mhlawumbe sengingathatha nokuthatha ngiqala umndeni esho ukuthi ayizofuna ukuhlala laphi so lokho bese kuyehlisa ke abantu abaningi abantu bafuna idani so kuyaye kusincede kanjalo so ngicabanga ukuthi soyibuka nawo leyo ndlela ukuthi ake sibuke siyayibuka ukuthi asibuke ezinye indlela zokuthi abantu bethole iaccommodation engeze ukubiza kakhulu kodwa enhle ehloniphekile ngiyabona yiloko msakazi nanokuthi ke sineyindawo zethu zikahulumeni likhona ihostela nje lela mangena lokushini ilasi kahle kufuneka mhlawumbe sibuke indlela ukuthi sondelane nalabahlali bala sikhona indlela esingasizana ngayo ukuthi indlela enihlele ngayo ihleleke kube kahle kuhlanzwe la ngaphandle kucleanwe ibe khona indlela ukuthi nani nihlangane noma nihlangane nathi endleleni ngotika abathile siphathe kanjalo ukuze ibe nesithunzi kungabi indawo engathi ayinakekile uyabona inakeke ibe njalo so ke yiloko msakazi ilezo indawo esinye yilezo izinto esiyaye sizibuke izinto ezithinta indawo zokuhlala njengase Amsterdam uma uphume Amsterdam ungathi ubheke eMele kunomgwaqo ohamba ngenhla kwelokishi leli lakhiwe lapha kuthiwa kuse France
ngenhla kwalelo lokishi senza iplan lapho soke ngenhlanhla lapho sitholile i-support ku Department of Human Settlements kunoso contractor ofaka ama-pipe lapho ofaka ama-services so ngicabanga ukuthi kungekudala kungenzeka lezi ayindawo zalapho zibe available emphakathini so into esizama ukuyenza ukuthi uma sisakha indawo zokuhlala kufuneka kube nendawo zabantu mhlawumbe abangakhona ukuthenga kube ngama-RDP kufuneka kube khona nezitandi zabantu abakwazi ukuthenga kube khona njalo kube khona konke nje kungahlaliswana ukuthi kuthiwe kunendawo yabantu abahluphekayo nendawo yabantu abame kahle uhulumeni kunohlelo futhi lwabantu laba abasebenzayo uba ne income ukuthi mawuhola mhlawumbe imali yokuthi awukhona ukuqualify ukuthola indlu umxhaso ye-RDP ukusuka lapho ugcina mhlawumbe go 21,000 yabo labo bantu lapho uhulumeni uyasho ukuthi mawuqala ukuyothenga umuzi unendlela okuxhasa ngayo uhlelo lwakhona kwakuthiwa i-fleece kudala kodwa sekunegama elinye ke ngiyalibala nje emsakazo so ke kuzofuneka simemezele umphakathi uze ngaphambili ngoba baningi abantu uma uphuma ubheke emahambo ubuka kwa left kunezitandi lapho ezathengiswa ngo2011 uma ubuka kodwa amakhaya asakhiwe lapho noma uhambo imfudumalo uyibona ungaphandle uhambe futhi afudumele lamakhaya so ke ngapha nangapha kwemahamba road ngicabanga ukuthi kuzofuneka ke sizama uqinisa nalapho ukuthi nabo lapho bawathole manje ke kuyenzeka uthola ukuthi idingo ziningi amanje amancane manje ke bese nomuntu omncane naye ufuna ngibona engeke ngisho mina umsakazo ukuthi uma kuthiwa nginendle yodwa nana ngogona 63 akanabani nana ngumuntu omusha una 30 usenamandla lendlu ngiyinike bani lona ongasenamandla ecacile manje ke uma sinazo uma uhulumeni enazo uhulumeni ngeke benezindlu ezingenela bonke abantu njengamanje inani labantu eSouth Africa likhuphuke kakhulu so ke kuyaye kukhishwe ngemthamo nangokwe budget enye into ke mhlambe esifuna ukuxolisa kuyo man amasonto namabandla andile namasonto siyazi ukuthi aneqhaza libamba emphakathini ukuhlumelelisa izimilo zabantu nokubuyela kuNkulunkulu manje ke ama-site alezo inhlelo asinawo ngobuningi noma ngendlela esingafisa ukuba nawo ngayo amasonto maningi amabandla acelile so siyazama msakazi sikhulumile abaholi basinika umhlahlandlela ukuthi lungiselani amabandla so ke sizozama msakazi ngicabanga ukuthi makulokho hamba isikhathi sibuya la sizokhuluma nangalezi zinto sibone ukuthi sihamba sifika phi hayi kuyezwakala okunye la engifisa ukuthi ukuqinisekise nawe njengomuntu ongazi njengoba umuntu osemandleni la indabeni yokwabiwa kwezindlu njalo njalo njengoba umlaleli bewakubalula ukuthi okuzinto izinto badinga ukufundiswa ngazi ukuthi lokho kungani khamba kancane nani ukubekwa noma ukuhlonzwa kwendawo la kuzokwakhiwa khona ukuthi ke kubhekwe izinto eziningi ngibona eThekwini kube nezikhukhula kwabhidliwa kanje lokho bengifisa ukuthi wendlule kukho umcacisela umuntu osalinde indlu ukuthi nakho ngene ikubheke ngiyabonga msakazi ukuyiveza le ndaba abanye abantu ke ngale nkathi besalindile bese bayayibekela mhlambe noma umkhukhu noma akhe indlu kanti uyakhe endaweni engafanele manje ke le ndawo ngoba isele ingakhiwe mhlambe kwakhiwa ngapha le ndawo imhoshanyana ayibuke ebusika komile kunenamanzi ayibone yomile athi yagubha komile akhe ahlala fudumala ifika ihlobo limthathe noma ligebhule ngezantsi lokihlehle igebhu so ke kuyaye kubuke zonke lezo zinto ukuthi ikhona into ekuthiwa i100 i1 in 100 year flat line kuthiwa kunezikhukhula ezenzeka kanye emva kweminyaka eyikhulu bona eThekwini nje kwase kwakhiwa abantu behleli benethezekile iminyaka kwafika isikhukhula kanye sakhukhula indawo abantu ababengazi khona la sathatha khona umuzi sathatha inhlabathi kanje sathatha umuzi sawubeka la umgwaqo khona umgwaqo sawubeka ezantsi so ke kuyenzeka lokho so ke kusuke kubalekelwa lezo zinto kunendlela onjini abahlola ngayo ukuthi uma ngathiwa kuza izikhukhula emva kweminyaka eyikhulu zingahamba ifike phi lamanzi bese bethi abantu abahlale lapha kodwa kule minyaka eyi20 izikhukhula zingakafiki abantu bakhe labangena bese silinyazwa yilokho so ke siba nezindawo ezinye uthola ukuthi makwakhiwa ziyasala suke kunezizathu ezisalisa lezo indawo
umphakathi ukuzuphila uhulumeni wathatha isinqumo uhulumeni wase South Africa wathi uMasaka asitshali izindlu sibeke njengeingodo noma njengezihlahla ehlathini simezona funeka sakhe intathi ngesilungu is humane settlements indawo zokuhlala ezinesithunzi esinokunethezela kahle kahle emsakazi kuyayithiwe umuntu la ehlala khona kufanele asebenze ngakhona adlale ngakhona kuyayithiwe work you have to stay work and play endaweni ecishe beyi manje emsakazi uma sishiya indawo ezingamaphaka sisuke sishiya lo bese kuyenzeka umphakathi vele isuke iselela ukudlala kanti ukudlala ingane uma ingadlali ayikhuli kahle kodwa ke le yakusiyiscience engachazwa yini so ke siyasibuke zonke lezo zinto uma zingekho indawo siyayisilinde uthola ukuthi mhlambe kunendawo ehlathi uma kunendawo ehlathi kufanele silinde ligecwe uma ugeca ihlathi isihlahla ukuma kwazo kwencike ezimpandeni esinempande manje uma usikhipha isihlahla lo mhlabathi uyathinteka uma lo mhlabathi usithintekile ngeke ufike ufaka umuntu kwakusasa faka nothi insimi elinyiwe le so kufuneka uyilinde kunemvula ize isettle iqine kahle bese khathi ukufaka abantu so ke kuyenzeka bese sineke kubantu singafiki so kunendawo enye kunendawo enye njengamanje nezihlahla kusafuna sisusa izihlahla silungisela umphakathi asazothatha iminyaka emingaka kodwa nje umphakathi uzokwazi ukuthi siyayilungisa lezi ndawo kodwa akuzukuba neviki elizayo noma ngenyanga ezayo ngoba sesisusa izihlahla funa silinde icure natural leyo ndawo so ke kuba khona nalokho izinto esiyibheke ngoba bekusho ukuthi zikhona nezinto esiyibhekayo yini izinto esiyibhekayo yizo lezo ke siyibhekayo ukuthi yacela abantu bangakhi la kungadwetshwa ngakhona ukuthi abazakhele bona hayi uzobala kahle ngenxa yesikhathi ake sithi nje ukugwinya amathi kancane masibuya sikwazi ukuthi isithathe ke imbuzo yababili abathathu bese sizama ukuthi ke uhlelo ke silsong phinde kukhumbuze emlaleli ukuthi usalalele ke uhlelo lwezindaba emsakazweni uMkhondo FM lapho sithi ke sigeqa amagula sahlezi naye la municipal manager wala eMkhondo kumnumzane ke Mthandeni Mkhonza naye ke usodolopha umama ke uNgelosike Ndlovu bazocacisa nje ke okuthize nje ngenjwayelo njengoba benakho ukufika bebaluleke okuthiza bakwenzayo nabahloseke ukwenza beUmasipala kwaseMkhondo siye ngapha sigwinyamathi masibuya ke sikwazi ukuthi siqhubeke naloke uhlelo Isikhathi ke njengamanje sathi ke la imzuzu ke isikhombisa kuphela nje ke sele ngaphambi koke siliguqise uhlelo lwezindaba la emsakazweni uMkhondo FM lapho sithi ke sigeqa amagula ngikukhumbuza ukuthi ke sesigabeni sokugcina sohlelo njengamanje ke sesendulela ke ukuliphetha besinayi la uMM noma municipal manager wala eMkhondo umnumzane ke Mthandeni Mkhonza naye ke usodolopha uMameya ukhansela ke Ngeleso Ndlovu kade ke bezohlala kwanye becacisa ke ukuthize ngabakwenzayo nabahlela ukwenza noma ke abasazokwenza la endaweni ke yaseMkhondo njengamanje sibekhulumile ke konke ngizama ukuthi ke ngemukela umlaleli uzoba ke ngokugcina kuzoba umbuzo wokugcina sikwazi ukuthi azame ukuthi asiphendulele wona bese ke sizama ukuthi uhlelo lwezindaba ke siluguqise angimemukele usemoyeni sawona yebo njani
kulungile mama kuzwakele njengamanje ke isikhathi lana sithi ke imzuzu ke isimhlanu kuphela isele ngaphambi ukuthi ke uhlelo ke siliguqise njengamanje akunikeze ke umama umeya umbhobho ngalesi sikhathi sizwe wakhe awokusonga kanjalo nakho ke ukuphendula ke kweminye imibuzo ebuzwe ngabalaleli nalombuzo koqeda kubuzwa umlaleli lophumayo njengamanje. Asibonge kakhulu umsakazi siphinde sibonge nabalaleli iqhaza laba balibambile namhlanje. Umsakazi mhlambe uma sesifika la endabeni ebekhulunywa ngu-MM yokuthi imigwaqo sayigrade kodwa ngalesimanga salezi mvula sigrade kule viki elizayo umgwaqo sophelile uthola ukuthi kunemali ehambile siyifakile. Senzeke isiphakamiso ku-provincial government ukuthi sicela ukuthi esikhundleni sokuthi simane ukuthi sigrade lemgwaqo abamane basithengele lemshini so that lemgwaqo sizokhona ukuthi sizenzele thina ngoba uma ngabe lo mgwaqo bowenziwa sokonteleka uma ngabe sowonakele singabe sisaba nayo lemshini ukuthi siphinde siyilungise. Okunye sicelile futhi imshini yethu esikhatheni esiningi njengama grader awabulawa ugrader umgwaqo abulawa ilendlela ende ayihambayo njengokusuka la uye Ntombe kusekudeni eNtombe. Number 1 isikhathi esichithwa yilo driver o driver le grader asendleleni ufika le Ntombe ahlale i-hour li-1 bese sophinde futhi uyabuye ngesimanga sobude bendlela. Sicelile ukuthi abasithengele nalento ebizwa ngokuthi i-low bed so that uma ngabe sihambisa le machine izosheshe ifike la yakhona isikhathi esiningi siphele kusetshenzwa. Okunye umsakazi uhulumeni waseMpumalanga lo wezindlu abantu abaningi bakhalile ngokuthi izindlu zabo zadilizwa kwashiwa ama foundation. Kulonyaka wezimali ozoqala sicele ukuthi kunokuthi kungasolo kwakhiwa izindlu ezinye ezintsha akuke kubuyelwe emumva kulabantu esifike emakhaya sathola bosimende sebacracka kudala ukuthi yakhelani labantu ngoba ngokwestatus salabantu ukuthi wabanemizi kodwa mawufika lapha ekhaya umuza wokho sacela basilungisele qala lawo ma backlog bavumile ukuthi lawo ma backlog bazosilungisela. But ke msakazi okuningi njengoba sishilo akusika ukuthi umasipala uhleli awenzi lutho ngeenkinga zabantu kukhona esikwenzayo ngale inkinga zabantu kodwa ke angeke kuthathe lesikhathi sokuthi kusasa sekulungile njengoba umhlungwana besho njengoba sishilo sathi sizoza njalo ngenyanga sizokhona ukunikeza abantu abahlali basemkhondo ukuthi sesikuphi manje namalungiselelo okubalungisela lezi zinto zabo. Ngenyanga ezayo nje umsakazi sizophinde sibuye ngoba sesiqala lento ebizwa ngokuthiwa i-IDP and budget. Sizobuya lezi zinto sizobe sitshelwa zona ngabahlali basemkhondo sizobuya sizoyithatha la siphinde sibuye futhi nangoMay before siyophasisa le budget sithi uma siphuma singena kini nithe nifuna lokhu nalokhu yiko yini lokho nithe niyakufuna so that masiphasisa ibudget siphasise le budget abayaziyo nabo ngezinto nabo abathe bayayifuna. Sesiphelile ke umsakazi isikhathi ukuthi sicabangele abantu ukuthi abantu bafunani sekufanele sizwe ngabantu ukuthi abantu yini leseqhulweni kubo. But ngibonga kakhulu umsakazi abalaleli abasemakhaya ngibonge kakhulu nomphakathi wasemkhondo osasinikeza ithuba lokuthi sikhulume nawo sisezobuya futhi sizokhuluma nawo ngeinhlelo ukuya phambili. Ngiyabonga umsakazi. Nathi sibonge kakhulu sodolopha ngesikhathi sini nomasipala wasemkhondo njengamanje nje usele kuye umnumzane ke Mthandeni ngomkhonza ongu-MM wala emkhondo naye ke aveza wakhe awokusonga ngalesi sikhathi. Siyabongela kakhulu ithuba kini njengomkhondo FM siyabonga umphakathi sibonga noPaul ngiyambonga uMamdlovu ukuthi basilethe la sizochaza ngicabanga ukuthi sizokwenza lokho ngoba sikhonela lokho. Siyabonga. Mhlambe nje ke MM ungakaqedeli ukuthi ke uhambe bengifisa ukuzwa ukuthi ke njengoba bebalile abalaleli thokunye bafisa ukufundiseka ngakho ukuthi mhlambe ungalinganisela nini ukuthi niyoke nibuye nizozama ukubacacisela okunye nokuthize. Umsakazi nakusasa singabuya.
Ngicabanga ukuthi kodwa ke sizohlela okungenani mhlambe kanye ngamaviki amabili noma ngenyanga sizobona mhlambe lesobese futhi sithi uma sizokhuluma siza mhlambe ama department awu2 okay 30 minutes hayi kezwa kahle kuzoya ngokuthi mangakanani ama issues akuleyo department kezwa kodwa nje njengalena mhlambe ethinta amanzi ngoba i-department eyodwa amanzi indle ugesi yimgwaqo i-department eyodwa leyo so liyona ngicabanga ukuthi kungafuneka ithole isikhathi esithe kancane mhlawumbe uma kungeze yezindlu mhlawumbe naye ngafuneka ithole hour yodwa kodwa nje kuzoya ngokuthi kuhamba kanjani sizoxoxisana thina nomsakazo senze uhlelo sicele uvuma umsakazo bese ke siyaqhubeka kuyezwakala sibonge kakhulu ngesikhathi senu siyabonga kodwa ke kungumnumzane